kuzolunga, kuzodlula ngizofika isikhathi sokujabula. Wela bafethu, shabu kunjani? Ngithembe ukuthi nigrand, ngithembe ukuthi niyaphila, ngithembe ukuthi ama-holiday ka-December asaniphethe grand. Yazini, ngicela niphuze niyibheke, niphuzile emakhaya. NgoJanuwari sisafuna ukuphinda futhi sinibone. Bafethu, kule video nginiphathele ama-transfer rumors. Currently January iwindi lama-transfers, siyazi sonke, but njengamanje nginiphathele ama-transfer rumors. Ngiyazi ukuthi aniwathanda ama-rumors, but ngivumeleni nginethulele ukuthi iziphi izinto esingase silindele kuma-transfers ngoJanuwari. Ngizoqala nge-Orlando Pirates and futhi iyona club enkulu ekhona kuma-rumors engibaphethe njengamanje. Ngizoqala nge-Orlando Pirates. Emasontweni edlule ngicabanga ukuthi sonke sesi-aware ukuthi i-Orlando Pirates ingase isayine u-Andre de Jong from i-Stellenbosch FC. Yes, ayikho into esi-confirmed, ngiqonda ukuthi njengamanje akakasayini kwi-Orlando Pirates, but amathuba cishe awu-98% ukuthi i-Orlando Pirates lomdlali imsayine ngoJanuwari. Sekuyo i-Orlando Pirates kunodaba okade lutrenda nje ensukwini ukuthi i-Orlando Pirates ifuna i-midfielder from i-Golden Arrows. Loyo uSquish, udume ngoSquish, but igama lakhe langempela uSiyanda Ndlovu. Orlando Pirates lo mdlali iyamfuna ukuthi eze lapha egoli esigodini sikaMaminzela. Bathi-ke i-Golden Arrows most yabantu ithatha ngokuthi i-development ye-Orlando Pirates. Ngicabanga ukuthi mawumlandeli webhola uyazi ukuthi why abantu becabange kanjalo ukuthi i-Golden Arrows i-development ye-Orlando Pirates. Ngeke nginabe kulokho, but engakusho i-Orlando Pirates ingase isayine uSiyanda Ndlovu from i-Golden Arrows. Then bese sidlulela kwi-Stellenbosch FC. Stellenbosch FC nomdlali uLehlohonolo Mojela yamsayina from i-TS Galaxy. Yes, umfana ufike wadlala kahle, sambona kwi-cup kwi-final ye-MTN 8 ekorela i-Orlando Pirates, nokho-ke i-Orlando Pirates yawina lo mdlalo. But after that uLehlohonolo Mojela izinto ayihambanga kahle through ama-injuries awatholile kwi-Stellenbosch FC. So ngokombiko i-Stellenbosch FC lo mdlali singase simkhulule, kanti i-club engase imsayine interested kuLehlohonolo Mojela isekhukhune e-United. Then bese siya kwi-Richards Bay FC. Richards Bay FC yona kuthiwa ifuna i-midfielder from i-Golden Arrows, uNhlanhla Zwane. Nokho-ke akunamehluko mhlambe engasho ngithi siyawubona umdlali if esuka kwi-Golden Arrows eya kwi-Richards Bay FC, but umehluko siqala ukusola ukuthi ungenzeka kube nomehluko uma ukuthi umdlali mhlambe usuka from i-Golden Arrows eyojoyina mhlambe i-Orlando Pirates or Kaizer Chiefs okanye iMamelodi Sundowns. But-ke kunjalo i-Richards Bay FC ifuna uNhlanhla Zwane from i-Golden Arrows. Then bese kuba uKatlego Otladisa ube umdlali we-Orlando Pirates. Sokhumbula ukuthi i-Orlando Pirates yambolekisa kwiSekhukune United, then kwashaya isikhathi sokuthi umfana abuyele kuma wakhe okuyi-Orlando Pirates. Then wahlala isikhathi esincane, then i-Orlando Pirates yase imrelease. Then kuthiwa-ke engase abuyele kwiMarumo Gallants la i-Orlando Pirates eyayivele imthathe khona. So bafethu kuyiwona ama-transfer umazi lawa ebengiphathele wona, lawa engiwabalile. Ngisho ukuthi okunye kwawo kuzokwenzeka ngoJanuwari, mhlambe futhi kungenzeka konke, but okwamanje ayikho into engasho ngithi isi-confirmed, but izinto soyibona zenzeka ngewindi lama-transfers ngoJanuwari. Make sure ukuthi like i-video, uyasubscribe kwi-channel. Okwamanje ngivumele ngithi-ke nje bye bye.